Sidliwe la eNTZ sadliwa sancama iherikwana yonke abantu bavotela MK. Kade sibaphekela mina bengijude ekuphekeni ke kusho ukuthi bengiphekela abantu be-ANC kodwa bavotela MK sebedla ukudla okhari bethu. Hayi abantu ayigeke ngiwabonile la eNTZ. Hayi ngeke ngikhathele ngodaka. Sidliwe nje siwu-Dr. Nkosazana Dlamini Zuma oshona from Ward 1 to Ward 15. Sidliwe iherigwala yonke sidliwe abantu bavotela MK. I-members ze-ANC esigqoke izikipa ze-ANC emini mase zifika lapha eGalbotini zavotela MK. Hayibo hayi abantu basifundisa ngeke. Nginibingelele ngane zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Ningakhohlwa ukulike and share and subscribe. Leyo ivideo ke esiyithatha enkundleni zokuxhumana ukuyona isabalele kakhulu lapho abantu be-ANC bezwakalisa ukukhala kwabo ngokuthi hey baze bayispend imali kepha bangathola lutho. Danke siyabonga.